Intokozo kumina ukuthi kukhona abantu abayibonayo lento engiyibonayo nangale ndlela le engangisho ngayo kukhona abayisho ngendlela futhi efanayo kodwa-ke ethe ukuhluka kancane. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuzo njengamanje okubingelela uyena Martin Locos intombi zomqomela amehlo akho abanye baqomela imali sibuwazi kuluvazi indaba zakhe ngeke elinye ilanga nezakho uyozazi. Lalela mntana esekhaya enza sure ukuthi upressa usubscribe njengamanje ngoba kuzosho uba ebese upressa i-like button noma ngabe umusha noma umdala ekhaya uyazi ukuthi i-like button kusiko la ekhaya ukuthi uyipresse ebese uyayilinda ividiyo izophela bese ehlangana lapha kwi-comment section. Umgimbi uphawule mayelana nodaba lukaBhaka noKhehlelezi ukuthi uKingBhaka kahle kahle kuyeke nje ukuthi mhlambe-ke njani ezinye izinto buya kukhulume kubuya babe nama-proof akhona kodwa kahle kahle kulokhu cha kubuke ngazukuthi uyamsaba usamkhehle. Alright, ngaphandle kokusho isikhathi sakho umgimbi uyicacise kanje lento. Dr. Khehlelezi ubaba kaSigujana Bhaka wena udliwa ngabantu besilisa ngaleyo ndlela uma ukuphika lokho ngicela ifight. Right, ake sizweni ke uKing Bhaka ubaba kaMakhandakhanda ngasongibhedela wena sinayi mina ngiphethe inombolo u26 mina angiwenzi lo doti loyo yabona awuzingane enumber 44 Ricky Rich yabona ngigcwale ngawe wena sinayi okay gwiqi yabona mina nginankinga nefight as long as uzoza nabantu bakho sibashiye egqumeni lentaba ebese mina nawe siyahamba siya emhosheni siyona oyobuya lapho uyobe unqobile okay gwiqi ngegama nje lodwa ukuthi ena uyapheka angili nosinayi mina wena unamacala okudlengula wena udade wenu umenza umkhovu wena yabo ulala nabantu esigodlweni wena yabona ulala nomama abadala nobufakazi futhi balokho okay uMaZulu yamhlukumeza wena uma wengane wakho ebala elimhlophe ayiyo uyondla ingane icala lakho laseNtuzuma lona lihamba kanjani okay sengiyavuma ke ifight ngicela mhla ka 1 November